Nakusenjalo, ikoro yezomvumo isele ihluza ngokulahlekelwa mvumo osemutsha obekanephimbo elibukhali, bamthanda nabantu, uJeffrey Nkosi, obekaziwa ngelaka-King Jeff kubalandeli bakhe. UNkosi uthethwe yingozi yekoloyi eSiyabuswa, eMpumalanga. UNkosi wafika wasikinya ikoro yezomvumo ngengoma yakhe eyatshisa amadama namanzi ethi "Yitali Nguwe", eyathandwa khulu, yabe yakhamba phambili emrhatjhweni Ikwekwezi FM. Ukhulumela umndeni, uWilliam Wizo Jiyana, usinikela imininingwana. Sibetheke elingophiko, sizwa buhlungu, kusesebudisi nanje ukwamukela bonyana-ke nangembala uNkosi uDlamini usishiyile. UNkosi ukhambe indima ede kwezomvumo. Wathoma ikhambo lakhe kezomvumo nakusikima iminyaka yabo-2000. Hlangana nengoma zakukhunjulwa ngazo ngethi "Amagugu", lapha akhambisana khona noJosta. UJeffrey Nkosi akasishiyi sodwa, ushiye nekhono lakhe, umvumo. Kanti-ke okhulumela umndeni uba isitjhaba bona sibeke umndeni wakwaNkosi emthandazweni yabo esikhathini esibudisesi. Imilayezo iyahlogeka nangembala, imithandazo iyahlogeka, sibabeke emthandazweni. Ikonzo yesikhumbuzo sikaNkosi izokubanjwa amalanga nakalikhomba kiyo inyanga le eholweni yomphakathi yakwaPhahla, Siyabuswa, ngo-1:30 emini. Kanti-ke uzokubekwa ngoMgqibelo amalanga nakalithoba enyangeni esikiyo le, ngo-9 ekuseni.